Uthi ubabomzala ngena ngababizo begqoka amasuti besuka eThekwini bagibela iloli kwaGungomane beze ekuphakameni. Bathe besekuphakameni kwakuthiwa lingehle elolini. Bakwakulayisha obhushe elolini phezulu. Uthi ubaba sasigqoke kahle sigqoke ipotini. Khona amabhantshi angasekho emhlabeni okuthiwa ipotini. Uthi sigqoke kahle amanye bamhlophe. Kwajijela obhushe elolini kwathiwa shona nentanda niyodlala umoba. Uthi ubaba wahlabelela umfowamkhize wathi izulu unamafu udumisa wena. Uthi wayezwa ukuthi ayikhona noba noxegisa uthaye emqaleni. Uthi lanto dlaka simbile kwaqala ukuthi asohlahla umompela. Uthi wazali sifika safika uma kushisiwe. Wathi ubuye ngolugqokile wabona hey. Yebo abantu babayinabo. Ubalo umfundisi uMaphumulo, ubalo uNgqonyela uGumede, ubalo uBlazer Lemthende, ubalo ezasekwazini insizwa woMkhwanazi. Uthando liloli. Unobantu Dumet Bush, ibhanda lihosha lezindolwaneni. Uthi wakhuza umfowamkhize wathi khula amakhula kancane uthi afole insizwa zawuhlahla umoba. Namanye bamhlophe neyipotini. Uba ushaba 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 umoba. Kwafika iphalishi nemgqomo bafike baliphuza kwasha isikhathi kwakuyela khona yashaya umoba. Ubani bengasalindele basethe sesokwemuka isibusiso enkosini base bekhuphuka beya nansi indlu nama ngentanda ikhona okwazi intanda le ndlu nje ikhona ihlala inkosi ilanga base beya khona bephethe ubhushu bafike babeka phansi. Kuthiwa seyihlabelelwe ihlabele yayidulela nje kumahlombe ebuka umhlaba wonke. Kuthiwa hlabelelwe ohlabelelayo wathi ngilandela ngemuva indlela ende kangaka. Ngizophelela amandla okuya ekuphakameni. Uthi base belibuthe. Uthi yathi ingoma ithi abaningi bangishiye ngiyathi ngaswela uthi yathi qala qala. Uthi waqala qala umanda sidebele njengensonyama. Uhlangudlana nezabefundi baseNazaretha. Uthi athi qala qala yadumela isambulele eduzane uthi wabe yasibambe yasigamanxisa. Uthi asibambe ngathi izokula uthi angena phakathi kwabo. Athi ha ha ha. Yabaphusha bale uthi isavuma. Athi ha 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 ha. Yabaphusha baphe uthi abhekana namantana. Uthi inkinga ubaba ukukhathala kwakubaphethe kwaphela ngaleso sikhathi akoNkulunkulu. Manje ufuna ukuthini wena kuthini? Leli zwe lasho inkosi yamaNazaretha. Umlomo wakhe ethi manga saphendula ukukhuluma manje sakwenza kwaba amanga. Umlomo wakhe ethi manga bakhuluma. Wathi uyakhidla akaboni lutho. Manje licindezeleka leli zwe sontweni. Sesani bakhona samulani ingane kababa. Akwena nje amehlo ngathi uyempela. Uyabona nje wena masihlale lesihlalo. Izithelo zo Yesu. Esho njani inkosi? Ingumahlobo ingane ihlala kuyo, ihlala etafuleni layo. Iyona eyazi ukuthi kwakungakusikwa siphi isikhathi. Kodwa le ngane yayinedimoni lokuthi yayingamboni ulapho umasikoti, yayingamboni uShembe. Wase efuna uNkulunkulu kuyiveza kule ngane, wase eyifunela umkhwenyana. Yayisiyiganda le ngane, yagana kahle, yashada kahle, kwakuhle. Khuluma ngoNkulunkulu okwazi wenza into engekho zibe khona. Bafika omakhelwane bezobona ingane efikile, bayibuke le ngane. Bafika umakoti, sikhombisa ingane, athi umakoti ingane isalele. Bafike ntambama, makoti sizobona umntwana ofikile, umntwana salele. Bafike ekuseni, makoti sizobona umntwana ofikile, umntwana salele. Yethi ithandaza le ngane. Yayisiqala ukumbona uNkulunkulu wethu, ngangidelela uNkulunkulu. Ngoba yayizibuza ukuthi benza lawo abantu abazobonga imisebenzi emihle kubaba. Ngoba yayiguqe etafuleni. Kungenzeka ngiguqe etafuleni kanti angimboni Shembe. Yasifike ngokumahlombe kule ngane. Yabona amalambu kukhanya igceke lonke. Yayithela unguze emnyango, hawu imoto kababa. Yaphumela emnyango. Uyafikile ngane, wayibingelela uyaphila, ngiyaphila baba. Wamthola umntwana baba ngamthola. Awu phila kahle baba laphili kahle. Unani? Baba imlenze ifana namastika nje. Akhona amakholo nje. Sengiyayeka ukukhuluma baningi ngoba. Ifana namastika nje baba ifana namastika nje. Washetha mlanda inansuka yakho yesidlo. Hayi esabatha, hamlanda inansuka yakho yesidlo. Yasiphosa endlini lengane yakwena inansuka yasinika ingumashombe yasihlebhula yenza imsweso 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 inqwaba imsweso. Esithamba ke la kufanele kumile khona ithango lofubophe ngalo msweso wodwa la kufanele kube idolo khona ubophe ngalo msweso la kufanele kube isitho ubophe ngalo msweso la kufanele kube iqakala ubophe ngalo msweso la kufanele kube izinyawo ubophe ngalo msweso la kufanele kube izizwane ubophe ngalo msweso uyosiza ukuthi ekuseni njalo Ilanga uma selibomvu usho uNkulunkulu maNazaretha akanga ngakhe esontweni kanye kanye khuluma ngumprofethi khuluma uNkulunkulu baba wakhe ezulwini wasezothatha le ngane ibhekise ilanga bafika abantu bazobona ingane yathi lele yaqala manje kumthandazo uShembe yabhekise yavuka ekuseni yabhekisa ingane elangeni yakwenza zahamba iy'nsuku zahamba iy'nsuku ithe ibona kwaqhuma amathanga enganeni ithe ibona kwaqhuma amadolo enganeni ithe ibona yayiphelele imilenze kwaphela kwaze kwaphelela nje inzwane akaba uNkulunkulu manje ngithini kuthini.